Sigwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli. Umbukeli nazi ezinohlonze kusihlwa nje. The President also challenged us to come up with a plan to make sure that we grow the numbers of technical subjects. Ungqongqoshe wemfundo eyisisekelo uSiviwe Gwarube kulindeleke ukuthi ethule ngokusemthethweni namuhla imiphumela kamatikuletsheni yonyaka ophelile njengoba imiphumela yezikole eziyimele kuzolonke isiphumile. South Africa maintains cordial bilateral relations with the UAE, characterized by regular high-level visits as well as robust economic cooperation. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa usafikile e-United Arab Emirates lapho ezokwethamela khona umhlangano wey'nhloko zamazwe ehlukene. Uzophinde abambe umhlangano nomengameli wezwe lakhona lapho bezobhunga khona ngokuqiniswa kobudlelwane phakathi kwamazwe womabili. Njengalathi nje thina kuyasithokozisa ngoba lokho kuyinkomba yendlela yokuthi kukhona okuzovela nokuthi baze babulala ingane yami nje kwakwenzenjani. Osolwa ngokuba inkabi ecaleni lokubulawa kwayo ngusotswebhu we-DA kumasipala umngeni KwaZulu-Natal kuzwakale ukuthi usehlela ukulivuma icala. Ummangalelwa uThabo Mathonso ingxenye yabasolwa ababhekene ney'nsolo zecala lokusocongwa kukaNhlala yenza Ndlovu ubevele enkantolo yemantshi yaseHowick kanye nabanye abane asolwa nabo. For me, it's not about the goals, it's not about the assists, it's just about to win something with the squad, and I think we are on the right path. Umgadli weqembu lesizwe iNigeria uthi sebehambe ibanga elide kakhulu emqhudelwaneni Africa Cup of Nations njengoba sebengene esigabeni esandulela owamanqamu. Ukholelwa ukuthi ke kuzofanele bayibambe iqine nasemidlalweni wabo olandelayo ngoLwesithathu nosokhaya eMorocco. Mbukeli asikubingelele sikwamukele ey'ndabeni esikwethulela zona namhlanje ngokugamanxa kwehora lesihlanu ntambama. Igama lami nguNoxolo uMamtshali wakwaMwali ihlabangalele emhlophe qwa. Sibonke ke mbukeli ukuthi uhlanganyele kanye nathi namhlanje. Asingabeke sisapholisa amaseko ake sibheke ukuthi namhlanje ngikuphathele ziphi. Njengoba ungqongqoshe wemfundo eyisisekelo uSiviwe Gwarube ezomemezela imiphumela kamatikuletsheni, abafundi bey'kole eziyimele sebeyitholile imiphumela yabo. I'm feeling good. I think it's great that I passed, and I think I'm looking forward for the opportunity of going to university. I think that's also, it's not just about your matric results, but also where you go from here. Abanye abebefunde ezikoleni eziyimela sebeyitholile imiphumela kamatikuletsheni bathi sebebheke ukuthi bazofunda kuziphi izikhungo zemfundo ephakeme manje. Uthisha Ndloko wesinye sezikole eseGauteng Red Hill uthi senze kahle kakhulu isikole sakhe. We are feeling incredibly excited. Red Hill is always one of the top performers, but this year we've had historic results. They've been the best we've ever had in our history, and we're really excited by that. Nasesifundazweni Eastern Cape babonga abaphezi kothisha baba abafundi abaphume ephepheni. I'm very proud of myself, but I'm also very thankful to my teachers. They were really there for me this year because it was a very hard year to get through. But they did encourage me and they helped me even during the holidays to work hard and stay dedicated. Kusenjalo ibibhalwe emehlweni injabulo emaweleni kwaMeja abefundela the house emhlanga esifundazweni KwaZulu-Natal. It would be selfish of me just to attribute the success to myself. I owe it to my family, my sister, my teachers. Just can't say thank you enough. I'm feeling ecstatic. I'm mostly very proud of my brother. He's worked extremely hard this year as well, and it's very cool for us that this is kind of a joint achievement. So I'm mostly just proud that we managed to do that. Lesi sikole semhlanga kuphumelele bonke abafundi abebenza umatikuletsheni kuso. Kanti namalungu eParliament nawo edlulise ilokotho ezinhle kubafundi bakamatikuletsheni njengoba kulindelwe isimemezelo semphumela namuhla.
Amasebe ezemfundo asezantsi ithumele amazwi enkxaso kubo bonke abafundi abalindele ngomonde omkhulu kwiziphumo zabo. This moment represents the culmination of years of dedication, perseverance and hard work under sometimes challenging circumstances. Learners should be proud of the effort they have invested in reaching this important milestone. Umbutho we-MKP uthi lithuba elikhulu eli kubafundi notishala nabazali. Is the day for the learners, the parents and the teachers who worked so hard in the informal settlements, in the townships, in the rural communities, in the farm communities, to make sure that their kids are able to achieve the best results that will help them to pursue their careers. Umbutho we-DA uthe wavuyisana neqela lika-2025 kwimviwo zalo ngendlela elihambileyo ukuzothi kangoku nangokusebenza nzima. We just want to wish you all of the best for the matric result announcements later today. We just want to say congratulations for making it this far, for giving it your all and for sitting and writing those exams. Kwindaba ze-SABC ndingu-Abongwe Khobokana ndiseParliament. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa usefikile e-United Arab Emirates lapho ezokwethamela khona umhlangano weyinhloko zamazwe ehlukene. Uzophinde abambe umhlangano nomengameli wezwe wakhona laphaya bezobhunga khona ke ngokuqiniswa kobudlelwane phakathi kwamazwe womabili. Izwe lase-United Arab Emirates ngelinye lamazwe atshale kakhulu imali emazweni amaningi alapha e-Afrika. uRamaphosa uzoba yingxenye yengqungquthela yabaholi bamazwe lapho kuzobhungwa khona ngezivumelwano zezohwebo, ezokuvakasha, ezombusazwe nokubambisana kwezobuchwepheshe kanye nezinye izindlela zokubambisana. South Africa maintains cordial bilateral relations with the UAE, characterized by regular high-level visits as well as robust economic cooperation for the mutual benefit of both countries. The UAE is also a major investor in the South African economy across various sectors such as transport, logistics and renewable energy. uRamaphosa uzophinde abambe izingxoxo ngokukhethekile nomongameli wase-UAE uSheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan ukubhunga ngobudlelwane bokubambisana phakathi kwamazwe womabili. You know, the relation between UAE and Africa is more than 53 years relationship, so it's nothing new. It's a natural relation, people to people, that extended through history. I-UAE iqamise ukubaluleka kokuqinisa ubudlelwane nokusebenza ngokubambisana neNingizimu Afrika. The board. So one of the things that we're looking at is investing in energy, renewable energy. We're committing $10 billion to South Africa and the Sub-Saharan in wind and solar. This will relieve a lot of the pressure on energy for South Africa and the rest of the region. Kanti umengameli uRamaphosa uzophinda axoxisane nabaholi bezimboni ezahlukene kanye nosomabhizinisi ukubagqugquzela ukutshala kwemali kanye nokuqinisa ukusebenzisana. We have Uma ngabe mbukeli sesibuyela endabeni eyithinta imphumela kaMatikuletsheni, ungqongqoshe wemfundo esisekelo uSiviwe Gwahube kulindeleke ukuthi maduzane nje ethuleke ngokusemthethweni imphumela kaMatikuletsheni yonyaka uphelile. Njengoba phela imphumela yezikole eziyimele kuzwelonke yona ke isiphumile. Njengamanje ke sixhumana bukhoma nentatheli ye-SABC uSihle Dlamini lapha eRandburg lapho ke kuzomenyezelwa khona imphumela kaMatikuletsheni. Sihle asikubingelelo sikamukela indabeni zakusihle, sibonga kakhulu ukuthi ke uhlanganyele kanye nathi namhlanje. Siyazi ukuthi ke kulindeleke ukuthi kuphumeke lesi simemezelo kanjalo futhi siyazi ukuthi bakhona nalabo abafundi kuthiwa babaqaqade bonke babashaya emakhanda. Ingabe khamba kanjani lapho? Asibingelele kuwe noxolo, sibingelele nakumbukeli osekhaya njengamanje. Impela siza kuwe bukhoma la eRandburg njengoba phela kulindelwe ngabomvu imphumela yeklasi ka-2025. Ungqongqoshe wemfundo ke uSiviwe Gwahube kuzothi makubumbana ihora lesithupha bese ke eqala uhlelo lalapho ezomemezela khona ukuthi ingabe iklasi ka-2025 lenze kanjani uma liqhathaniswa neklasi ka-2024 lona elathola u-87.3 wamaphesenti. Impela ke la ngikhona noma selithanda
ukuvuna nje kuvunguza umoya wenjabulo nokuyigqaja kubafundi kwazise phela abafundi abaqhamuka kuzo zonke izifundazwe babizwe ukuthi beze la ukuze bezoklonyeliswa bachonywe uphaphe lwegwalagwala ngomsebenzi wabo otusekayo abawenzile. Benginethemba ke lokuthi ngizokwazi ukukhuluma nabanye abafundi kodwa ngenxa yokuthi uhlelo sokuzoqala angesakwazi ukuthi sikhulume nabo. Kodwa ke futhi esingaphinde sikubalule futhi wena noXolo ukuthi ke abafundi abalindele imiphumela yabo namhlanje abafundi abaqala isikole ngonyaka u2013 uma ngabe izinto zingazange zibhimbe endleleni ehambeni lwabo. Kodwa ke ungqongqoshe wemfundo eyisekelo uSifuwe Gwahube ngasekupheleni konyaka odlule uke wamemezela ukuthi ke kube nesigameko lapho kuputshuke khona amaphepha ezivivinyo ePitoli nokuyisigameko ke asigxeke kakhulu ungqongqoshe leyo. Maphambilini ke sixoxisane naye ungqongqoshe waphawula kanje ngalesigameko. Ay sihle ngiyezwa ukuthi ke ukhulumile ngokuthi ke ngonyaka odlule ke ungqongqoshe ke wakhuluma ngendaba leyo yokuputshuka kwephepha. Mhlawumbe unoXolo usangizwa yini noXolo ungasho ukuthi uyangizwa lapha e-studio? Ngiyakuzwa sihle bese ngithi nje mhlawumbe umuzwa uthini ngiyazi ukuthi awukwazanga ukukhuluma nabafundi njengamanje. Hayi angicabanga ukuthi mhlawumbe siyazwana kodwa ke uma ngabe ngisavelile e-studio njengamanje sizokwamukela usisi uNomusa njengamanje ke sizokwamukela usisi uNomusa Cembi okhulumela iSATU. Asikubingelele sikwamukele ezindabeni zosuku ezijwayele ukudlala ngehora lesikhombisa ku-SABC 1 Mzansi for sure. Sicela usitshele uzizwa kanjani namhlanje njengoba kuzophuma imiphumela kaMatriculation? Ngiyabonga sihle njengenyanyana yothisha iSATU sijabule kakhulu ukuthi lo suku selize lafika. Sithemba ukuthi ke kuzoba imiphumela izoba mihle futhi izoimprove kuloko esasinako last year. Siyazi ukuthi ngonyaka odlule kwaphunyelelwa kahle kakhulu ngo87%. Siyathemba ukuthi kulonyaka kuzoba ngaphezulu kwaloko. Kodwa futhi esikufisa kakhulu ukuthi kube khona more quality passes ngoba ama quality passes ikona athatha umntwana amnike amathuba amaningi okwenza ama choices ukuthi engayapi in terms of ama careers. So silindele more quality passes and silindele more passes. Siyazi ukuthi leli class lona class ekwathi labafundi abaku grade 12 manje abathikamnyezwa kakhulu i-COVID ngoba ngesikhathi se-COVID babe ku grade 7 ngo-2020 babe ku grade 7 kwase kuthi ngo-2021 baba ku grade 8 beqala e-high school abangafunda kahle beqala ema-high school ngesikhathi kukhona rotational learning and all abazange baqede kahle syllabus kodwa-ke siyabonga imizamo eyenziwe ngokuzimisela kothisha ukuthi kukhavwe loko ababengakufundanga kodwa siyathemba ukuthi liyimiselile leli class lizokwenza kangcono yize isimo sinjalo. Sibonge kakhulu ngesikhathi sakho Nomusa. Ngiyabonga kakhulu. Lo ke bombukeli bekuNomusa Cembi okhulumela iSATU ukuzwe lonke. Sikhumbuze umbukeli ukuthi ke uma kubumbana ihora lesithupha khona la ku SABC 1 Mzansi for sure luzobe soqala ngokusemthethweni ke uhlelo lokumenyezelwa kwemiphumela kaMatriculation. Kodwa kwamanje ke ake sibuyisele izintambo kuwe estudio noXolo. Sibonga kakhulu ke sihle ngesikhathi sakho nangalowo mbiko wakho ke obukhuluma ke ngayo imiphumela kaMatriculation. Sibonga kakhulu kusihle ke usihle besibikela ke embukeli lapha ya eRandburg. Okwamanje ke ake sinje ke qunga sayitolo kanti uma ngabe sibuya sobe sesikuphathela uWT. Making sure that we deal with lots of paperwork and the clearing of disasters and all of those things that we're still in process with. Abalimi kumasipala iKuga kanye neNelson Mandela Bay Eastern Cape bakhala bayayithulisa emva kokuthi umlilo ucekele phansi izitshalo emasimini. Imbangela yomlilo oqubuke ngolwesibili olwedlule isaphenywa. Siphinde sikamukele ke mbukeli sikubingelele uma ngabe usanda kungena asikhumbuzeke ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus. Wena kwakho nje ukuthi ungene kuze uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani mbukeli uzoyithola ngomjalo bazo ngiyakuthembisa.
Osolwa ngokuba inkabi ecaleni lokubulawa kwayengusotswebhu we-DA kumasipala umngeni KwaZulu-Natal kuzwakale ukuthi usehlela ukulivuma icala. Ummangalelwa uThabo Mathonsi oyingxenye yabasolwa abane ababhekene nezinsolo zecala lokusocongwa kaNhlala yenza Ndlovu ubevele enkantolo yemantshi yaseHowick kanye nabanye asolwa nabo. Phakathi ke kwabanye babamangalelwa kubalwa nenkosi yesizwe sakwaNxamalala inkosi uSimphiwe Zuma. Inkantolo iqale ngokuzwa ummeli kaMathonsi uZipho Khanyile azisa inkantolo ukuthi lona amele ufuna ukuvuma icala. Kulandela lokho inkosi Zuma obhekene namanye amacala amabili okubulala ahlukene uphakamise isandla ecela inkantolo ukuthi imvume lahlale phansi ngoba uzizwa enesiyizi. Manje usivumile isicelo sika Zuma. Inkantolo ibuye yavuma isicelo sokuthi leli cala lihlehle ukuze umbuso uzokwazi ukuhlela nenkantolo kaMantshi wesifunda eMgungundlovu ukuthi liyiswe khona leli cala. Kuloko nje njengalathi nje thina kuyasithokozisa ngoba lokho kuyinkomba yendlela ukuthi kukhona okuzovela nokuthi baze babulala ingane yami kwakwenze njani. uZuma ubuye abhekane necala lokubulala oyisishoshovu somphakathi uXolani Ntombela Ndlovu ngo-2022. Sizothola elinye ikhasi besingalazi ngoba njenganesizwe nje asazi lutho thina ukuthi khona inkosi yakwenza. Bonke laba babuyiselwe ezidokisini. Londi Radebe, SABC News, eHowick. Abalimi kumasipala iKuga kanye neNelson Mandela Bay Eastern Cape bakhala bayayithulisa emva kokuthi umlilo ucekele phansi izitshalo emasimini. Imbangela yomlilo oqubuke ngolwesibili olwedlule isaphenywa. Umlilo ovuthe phansi iveki yonke uyalawuleka kungoku nje. Umoya ovunguzayo kunye nelanga eliqatsayo senze kwabanzima ukulawula lo mlilo. Amafama ngawona achanekileyo yaye kuza kuthatha ixesha ukuba aphume kule meko. Yeah, we need rain desperately. But I don't think that the veld will be grown quickly. So for the next 6 months we're going to battle. Iinqwelomoya ebezithunyelwe kumasipala iKuga zisaxakekile zicima lo mililo imana iqhambuka. Making sure that we deal with lots of paperwork and the clearing of disasters and all of those things that we're still in process with. Ukanti umasipala ombaxa iNelson Mandela Bay uzama ukubuyisela inkonzo zombane kwezo ndawo zinomonakalo. The damage that we do have is our damage to our infrastructure, our municipal infrastructure. That's our electricity poles and so forth. So what's happened is that when the electricity poles get damaged, there's no electricity supply to the water pumps that should pump the water into our reservoirs, and from our reservoir to our residents. Uluntu luyabongozwa ukuba luqaphele kwaye luxele imililo ethe yaqhambuka. Ndingulubaba lodada kwindaba ze-SABC eGqeberha. Alokhu engene njalo amazwi enduduzo emva kokwedlula emhlabeni kamakoti wakwaMandela uNolusapho Mandela Perry obengumama kaMandla Mandela ongumzukulu kaNelson Mandela. uMandela Perry udlala indima enkulu ekuphuhliseni uqoqosho nokuphuhlisa iziseko ezikundoqo ngakumbi kuluntu lasemvezo. Usapho lomchaza njengenkondekazi ebeyindlezane ekwathanda ukubona abantu basetyhini bephumelela bekwazi nokuba bazimele. uMandela Perry wayeke wabamba njengenkokheli yomthonyama ngelixa unyana wakhe uMandla Mandela wayinikezwe uxanduva lokuba enze umsebenzi wasepalamente. Kunyaka ophelileyo umama Mandela Perry wayengomnye wamatshantliziyo owayememelela ukuba unyana wakhe uMandla Mandela akhululwe ngelixa wayevaleleke eGaza eMiddle East. Abahlali basemvezo bathi balahlekelwe indlezane itshantliziyo lezophuhliso kwanomama kumakhaya angathathi ntweni. Nam ndiyayazi loo nto and nabahlali bayayazi loo nto leyo. Babingumntu orayithi uxakweza nogogo besimthanda. Akho mntu bengamthandiyo kwinto yonke beyenza abantwini. uMandela Perry besoloko ethe gqolo ukukhuthaza ekwafundisa abantu abatsha nabadala ngakumbi amanina ukuba kwazi ukuzimela akhulise uqoqosho kwiindawo ahlala kuzo.
eveza into zenkcubeko ebonisa abazali bakumvezo. Nathi sifumane ke thina abantu besivakashele kumvezo kubantu bethu. Siva kabuhlungu kodwa ke uThixo bebabolekile. Asemvezo nosapho lwakaMandela luyaqhubeka lusamkela amazwi ovelwano avela kwinkokheli zephondo kuzwelonke eAfrika nehlabathi liphela. Usapho lucele ukuba linikwe ixesha lokuba likwazi ukuzila lizilele unolusapho ngesidima. Dinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMthatha. Umgadli weqembu lesizwe iNigeria uthi sebehambe ibanga elide kakhulu emqhudelwaneni iAfrica Cup of Nations njengoba sebengene esigabeni esandulela owamanqamu. Ukholelwa ukuthi ke kuzofanele bayibambe iqine nasemidlalweni wabo olandelayo ngolesithathu noSokhaya iMorocco. Qhutse manikiniki kumidlalo yema-semifinals ku-Africa Cup of Nations. Igibhithe lekungiyo lekhiphe labavikela lesicoco i-Ivory Coast ngemagoli lamathathu kulamabili ngemgcibelo kuma-quarterfinals. Seyitawufolana etulu neSenegal. Umgadli weLiverpool longkapteni weGibhithe Mohamed Salah uthi yena utimisela ngekuthi aqhubeke ngekusita leli qembu lakhe njengoba futhi abonakala washaya emagoli. Sonemagoli lamane ke kumidlalo lesihlanu. I always try to give my experience to the young players and show them that they can, if they fight hard and they fight with their heart and soul, they can achieve a big thing. I think that's our strength right now. Igibhithe itawube ifuna ukutiphinziselela ke kuSenegal yembukeli. Utawukhumbula ukuthi kumgcutselwano iAfcon 2021 iSenegal yehlula boFaro ngemagoli lamane kulamabili sekushawa emapenalty kuwemancamu kuwo lo mgcutselwano. Lomunye umdlalo wesemifinal lesitawubuka ngalesithathu iNigeria iforana etulu nebasingathi balomgcutselwano lekuyiMorocco. I'm so much confident in the way I play with the help of my teammates, of course, and I think for me it's not about the goals, it's not about the assists, it's just about to win something with this squad, and I think we are on the right path. Yomibili ke imidlalo yema-semifinals itawudlalwa ngelesithathu ebusuku. Mina ke ngingumduduzi Ndlovu leti tindzaba te-SABC. Mbukeli ngiseJozi. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uzolandela ke emva kwekhefu. Uyabona njengamanje umkhushulo kaMsimanga useme ngomumo siqu 8 olosebemva komsuzwana. Intokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sisho sithi aqhubeka lamathuba amancane emvule esithanda ukuba lapha nalapha ephelezela ukuduma kakhulukazi enkabeni yazi uyongena ke koApindini liye ngokubalela ngasentshonalanga sika ngamafu kodwa mawungena ke engxenyeni eseningizimu lapha enyakatho sisho sithi kasakho isidingo sokukhuluma ngamathuba ngoba zimvule vele zile ziqala izolo namhlanje siyaqhubeka lezi imvula ke ziba zikhawu zithanda ukuba namandla ke ikakhulukazi engxenyeni esehlanzeni zasempumalanga uyongena lapha eLimpopo kanti ke sihlabele phambili siyobheka osuku lakusasa saqhubeka lezi imvula kusayisimo esifana uyazibonela mbukeli kanti ke siqhubeka silindele ukuthi ke abe mancane kodwa amathuba alezi imvula ephelezela ukuduma qhubeka kakhulukazi ke eningizimu kwaZulu Natal uyongena eEastern Cape kanjalo nakoApindini liqhubeka nokubalela futhi mawungena ke engxenyeni yasentshonalanga iSouth African Weather Service iyasikhipha isixwayiso semvula ezinamandla ezingathanda ukuhambisana nezikhukhula ezilapha eMpumalanga eLimpopo kanjalo naseMpumalanga nasendaweni ke esehlanzeni isigaba sesishaga lolunye kulozo ndawo siqaphele kakhulu izikhukhula ngoba zimvula ezoqhubeka usuku lonke futhi ke olwakusasa siqhubeke lesasimo ke esingathanda ukubhebhesa umlilo kakhulukazi ke engxenyeni ezingapha ngasentshonalanga enkabeni kanti ke nakusasa kusayisimo esifanayo ikakhulukazi ke isimo esingathanda ukubhebhesa umlilo mawungena ke enkabeni esentshonalanga siqhubeke lezamvula ehambisana nezikhukhula ezilapha kusigaba sesishaga lolunye kanti ke isigaba sesibili mawungena ikakhulukazi entshonalanga kwaZulu Natal emvula ke ezingathanda ukuba nongozi ephelezela ukuduma ngisho ngithi ke lithanda ukufudumala nje ebusuku banamhlanje kuzo zonke indawo ikakhulukazi ogune eThekwini yongena ke eRichards Bay ingathanda ukukhahlesa ingubo kanti ngokuphama onhlavelanga ngivumele ngithi ke liyashisa kwaZulu Natal kanti ke ngingathanda ukhipha unkovetsheni mawungena ke enkabeni lifudumala eGauteng eMpumalanga lithi ukufudumala ungene phansi lapha eEastern Cape lishisa ngendlela engabekezeleki uma uyongena koApindini uyongena koBootfort wathi koOthoni kanjalo nasengxenyeni ke ezilapha eKapa lingathanda nje ukufudumala kwanyango ogugu lethu mbukeli ngivumele ngithi ke ngiyayithatha indaba enobusuku obuhle.
Sibonga kakhulu kumkhushulwa ngesimo sezulu umbukeli sesibeka lapha-ke besiphathele zona namuhla. Kusasa bazobe bekhona ozakwethu neyindaba ngolwimi lwesiXhosa. Ube nje nobusuku obuhle, usale kahle.